100 Spartans sanibingelela futhi babukeli nonke emakhaya lapho sikhona phansi eMalahleni eLinville sidibene lana senkonzweni sihamba nabo osisi be-ELM nogogo wethu namhlanje beze lana bazodonethela bogogo something yokudla siyazi niyazi sinabo nabantu abadala abanye abakhona ukuzenzela abanye banezinkinga lapho nalapho but bona bapheka as umphakathi as i-youth yaseMalahleni beza bathi namhlanje siya eLinville sonikeza abazali bethu lokhu okuncane sanibonani. Yebo siyabingelela abantu abami. Yebo gogo. Gogo ungatshela nje ababukele emakhaya nabo sihlezi nabo lana ukuthi ugogo ubani ukuphi namhlanje sihlangane nganda kwakho. Ugogo Mazibuko. Yeah. eLinville eLthuli. Yeah. Stand number u5 not 6 not. Yes. Yeah, manje ngiyathokoza ke nami kakhulu ukuthi abantwana bami laba bathi sizoba khona bogogo hlanganani lapho sizoba khona. Sizonipho okuncane ngiyanithokozela kakhulu. Ngoba impilo idurile nokudla kuyimpilo na unganakudla nempilo ayikho. Namandla wasekho ke njengoba sigugile sonke nisibona singaka. Namandla ukuzisebenzela wasekho. Nemali esasale iphela lelanga siqedwe kuyihola. Sasa sivuke singananex ngoba sinabazukulu. Manje nanenza nje hawu sizokuphila ngatana bangathi kwenzeka every time. Manje ngeke kube njalo. Siyathokoza abantu abami umcondo wenu muhle kakhulu. Kakhulu nasela umdala kufuneka ukudla. Kwangabi nokudla sowuluphela amandla wekho. Amandla wekho. Anosithokoza kakhulu sathemba inhliziyo zithambile. Awusiwani nabo abanye bogogo na wonke umuntu ngiyathemba uzoba neNcosinyana yakhe nayo ophela izingane endlini. Ayokupheka siyathokoza abantu abami. Sibonga kakhulu. Manje kakhulu. Yebo abosisi sisifikile. Yebo. We can see na initiative yakho futhi wenza udume ngazo awufuni next ngomphakathi obanye bogogo nezingane ama-offense. Namhlanje sila eLinville. Uphushwe yini ukuze sifike lesimo esikiso namhlanje? Ngiphusha ukuthi ngithanda ukubonga bogogo especially bonke vele abahleli laba ngikhulisile. Yes. Khulele la ikhoneni mina. Alright. Inkonzo yala ekhaya kaBaba Mazibuko ingikhulise kakhulu. Yes. So lokhu okuncane esinako gogo hope kuzovula izinhliziyo nathi sithole izibusiso. Si bring back the spirit of ubuntu. No appreciate ukuthi nibogogo sikhulile namhlanje singaka asiyenza izinto ezirong because of guidance yenu. Siyabonga. No asibonga kakhulu nangohamba naye la udadewethu naye mhlawumbe ufuna ukuphonsana naye sisiwami. Okay, hayi sithanda ukubonga sichamuka kwa-ELM sithanda ukubonga i-ELM ukuthi lula isandla ukuthi namhlanje sikhona ukuthi sipha bogogo lokho esikhona ukubapha kona ngoba abogogo bethu sebaphila ngamapilisi. Badinga amanzi, badinga imifino, badinga ukudla ukuze izinto zabo zihambe kahle. And sibonge futhi ngoba lezalukazi lezi sihlala zinathi ngaso sonke isikhathi basifukamele emakhaya. Uyamuva manje ugogo Mazibuko uyakhuluma ukuthi nemali yomndende iyaphela lelo langa lelo bayihola ngako njengoba asho nje kwangathi lokho sikwenzile namhlanje i-ELM ingezwalela nomphakathi wala iWheatbank ama-businessmen wala iWheatbank enze kanjalo njengoba siwacelile before ukuthi bakhumbule ukuthi kunabogogo abanjengalaba bogogo abasikhulisile abogogo esinabo emphakathini abadinga izimali abogogo mawudobile lelo saka lelo lempuphu they will appreciate lokho kuncane kusebusika nawudobile lelo bhayi lengubo they will appreciate. Siyabonga kakhulu nathi sichamuka kwa-ELM sibonge nokwamukeleka sibonge konke okwenzakalayo. No, cha sibonga kakhulu bogogo siyathemba nizoku-enjoya lokho okuncane akukho kukhulu okuncane kukhulu lokho abakhonile odadewethu kukhulu kini ngiyazi kukhulu kakhulu. Sibonga kakhulu sithemba ukuthi le initiative abayithathile bazoqhubeka ngayo angeke kuphelele khona lana because mningi umphakathi udinga uncedo labantu especially abantu abakhona ukuthi ba-reach out bakhiphe lokho okuncane abanako. Sibonga kakhulu bodadewethu sibonga kakhulu bogogo stand benelanga lemali ni-enjoy nabo from 100 Spartans ne-ELM siyamthanda. Siyathokoza.